Sinzima isimo oKhozini, lokho kulandela inkulumo eke yavela kwiSolezwe ephejini lalo kuFacebook maliveza ukuthi-ke abasakazi boKhozi babizele emithingeni eyisigubhukane emva kokuba-ke kuzokhishwa isimemezelo ekuyisona esikhulu esilindelekile ngaphansi kwaka-SABC. Kubeke ilanga seliveza ukuthi ngampela ngampela uSibonge Ngcobo usesulele esikhundleni sokuba umphathi woKhozi FM. Abantu abaningi basola basola abalandeli baKhuzani noma-ke basola ulive kuyiwona owavezwa uKhuzani noma-ke owenziwa uKhuzani laphana-ke ey'nkundleni zaka-Facebook njengoba-ke kwasabalala nokuthi-ke umphathi woKhozi FM akamfuni nokuthi azambone. Abalandeli bayithatha ngesinxele ngoba uKhuzani wayekade batshelile ukuthi abangathuki inhlamba futhi abangathuki umuntu ngesenzo noma-ke ngendlela aseyibeke ngayo, kodwa-ke bedlulisa noma-ke benzela ukuthi abalandeli bengaduki. Wase kuveza ngosobala ukuthi cha, abavulele abanye abaculi ukuthi bekwazi ukuthi bengenele ey'ngomeni zonyaka. Imibono yabantu ihlukahlukene-ke njengoba-ke uThibela evele washera laphana-ke ephejini lakhe udaba lukaSibonge Ngcobo. Abantu bathe uma ngabe bekhomenta baveza uvo lwabo bathi njengoba uThamsanqa inkosi onjini ivele yathi yeyeni bo, wathi-ke unkosi khona laphana paint well went straight to the ilalilale FC. Bengeke ngasulu anti bakwaMpungose bela ngengevu noNgcebo must come back, ihambile inkanyamba, best season ever. Kusukela namhlanje bhuti omdala ngiyakuhlonipha ngokweqiniso, isithunywa ohamba naso sinamandla kakhulu, yala usiya kulelo ey'mpini obhekana nazo kubantu olwisana nabo nempilo yakho. King Gqiza Gqilazile laphana baxabene bodwa, buka namhlanje bayongithuka benzani. Njengoba-ke uwabona amakhomenti elandelana, abantu abaningi bathe uma ngabe beveza uvo lwabo basola ukuthi cha, isithunywa sikaKhuzani sinamandla noma-ke umuntu oke waxabana noKhuzani kuvela ezinye zezinto, njengoba bake basola noBobo ukuthi cha, uBobo eminye yemithelela ayivunayo lena ukuthi-ke ukhulume kabi ngoKhuzani. Kanti zakwethu, ngaphandle kokumosha isikhathi sakho, mina nawe ahlangana phakathi kwe-comment section ngizwe uvo lakho mayelana nalolu daba.